Alikho elishona lingenazo ezalo. Yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Indlunkulu yeseka isilo ngokushintshwa kwegama lesifundazwe. I-MK Party imemezele izinguquko, kanti usunemeya entsha umasipala waseMpendle. Izindaba ze-1 KZN TV zifundelo Siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyaguleka. Okhulumela indlunkulu kanye nesilo umntwana waseZibindini uThulani Zulu uthi isiphakamiso sendlulamithi eyasenza kwisikhumbuzo sempi yaseSandlwane ngenyanga eyedlule sokuba isifundazwe KwaZulu-Natal siguqulwe igama sibizwe ngokuthi KwaZulu. Isizathu, uMageba uthi uma bevumela kuqhubeke kusetshenziswe uNatal kuzobe kufana nse nokuncoma amaNgisi, kube sengathi anqoba uZulu. Uthi-ke indlunkulu izolandela yonke imigudu efanele ukuze kususwe uNatali, isifundazwe sibizwe ngokuthi iKwaZulu. Umntwana uTholani Zulu uthi igama elithi Natal labeke kuqanjwe ngalo umkhumbi wempi wabe usetshenziswa amaNgisi ukuthuthela kwaZulu izikhali zempi. Uthi ukufakwa leli gama elithi Natal egameni lesifundazwe kuchaza ukuthi amaNgisi ahlula amaZulu emhlabeni wabo. Yingakho-ke bethi alikhishwe. Emva kwempi yaseSandlwane nje, inkosi Cetshwayo ibanjwa isiwa ePort Dunford iboshwa. Yayigibele lo mkhumbi owawubizwa ngokuthiwa uNatali, Natal Ship. Kwakumkhumbi wamaNgisi owawusihlasela ngawo. Iwona owusaplaya ukudla, usaplaya izikhali zamaNgisi, usaplaya neziboshwa. Inkosi yethu eyayisiboshwa nayo ngaleso sikhathi yathathwa yasuka e-Castle, Cape Castle, ngesikhathi futhi yasuka phesheya kwezilwandle isebenzisa wona lo mkhumbi. Manje kukhona into ethi uma ngabe abantu, umuntu ekunikeza igama lakhe, usuke ekhombisa ukuthi ukwehlulile. Manje ke leli gama uNatali thina si-associate nalomkhumbi. UMageba uthi enye izizathu ezibenza befuna liguqulwe ligama yingoba liphinde lidale nokuqhekeka phakathi kwesizwe samaZulu. Ngoba lento kaNatal iyedividayo, ungakuzwa imvamisa sekuthiwa ngale koThukela, usho ukuthi kusuka nje ngale koThukela ze kuyoshaya koMaritzburg kuyale, hhayi kuseNatal. Uyawubone-ke uma uqhamuka ngapha kusuka nje koStenga nalapha koMpangeni, kuthiwa iZululand, yabona i-division yiyo leyo-ke. Indlunkulu ithi ukuze-ke likhishwe leli gama izobambisana nezinhlaka ezifanele ukungena ezingxoxweni zokuba igama eliqanjwe isifundazwe likaNatal ukuba lisuswe unomphela kwaZulu, kwaziwe ngokuba-ke lapha kwaZulu. Ngibona engathi iNgonyama iphose le ndaba esizweni ukuthi ixoxwe. Fanele sixoxe size sivumelane. Vele abantu abadla ubandlululo akakaze ukuba mnandi ukuphuma kaNatali kubo. Yabona umuntu uma ekwetha igama sekufuneka ulikhiphe. Ubandlululo abanye baligwinya, ubandlululo lwahlala kubo. Manje uma usuthi uyabakhipha lona kunzima. Yikho nje ubona amaZulu elwa impela ebheje babomvu nabey'nhlango zepolitiki manje ubona ukuthi bavukwa uhlevane ngoba sifuna ukukhipha ubandlululo lolu lolu lukaNatali, sebaludla kakhulu. So-ke sisaxoxa-ke la isivumelana khona siyosithatha isinqumo sokuthi cha, ake silihambise manje siyenze submission ukuthi sicela lishintshwe. Isiphakamiso sokukhishwa kwegama elithi Natal kuye kwasusa kumsindo lapho-ke kube khona amaqembu ezombusazwe ezwakala ephawula ephambana-ke nalesi siphakamiso. Siyathanda ukuthi sixwayise abantu ukuthi ma iNgonyama ikhuluma ixoxa nesizwe sayo, bese beyithatha izinto bezenza ama political statements. Ukhona nje mhlambe noma ngingafuni ukuthi ngiye kubantu abathile, but uma uzofika emsakazweni ukhulume use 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 kuma colors enhlangano bese ubhekise eNgonyameni, mhlambe khona negama nje elathi anyone ongafuni ukuthi abe khona uNatali. So ke umbuzo uthi ingabe ubani lo anyone, ngoba lolu gama lisakubhinqa. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube iNkosenhle Mthembu, Richards Bay. Iqembu le-MK Party kuzwelonke libe nezithangami nabezindaba namuhla ukuzokwethula-ke kabanzi ngenqubekela phambili yakamumva ethinta-ke ukusebenza kwaleli qembu. Lesithangami besibanjelwe eMhlanga, eThekwini. Kulesi sithangami sabezindaba, leli qembu limemezele ithimba elisha lesifundazwe KwaZulu-Natal elizobhekela ukusebenza kwehhovisi likamengameli weqembu uJacob Zuma. But I will just start from the front nje la ngaseduze kwami sinobaba the comrade uVusi Vusimuzi Mkhize, uqhamuka ngakhona le uThukela region. Sibe nobaba uCaptain Captain uDladla, sibe nobaba uComrade uSibonelo Nomvalo, sibe nenkosi yesizwe, Nkosi uMaphumulo, sibe nobaba uComrade uSD Malunga, sibe nodadewethu ngale uZandile uMahlophe osekwa Ndonga njengamanje uMkhwanazi. Sizobe sesibuyela ke ngapha ngasemva, sino baba uAndre Umbazo uVan der Bijl, bese siba nomfowethu ngala uDuduzani wakwaZuma. Ngokusho kukaMengameli, uthi baqoke leli thimba ngenxa yomsebenzi eminingi abhekene nawo, ngakho lizomlekelela kweminye imisebenzi bese bedlulisela umbiko kuyena. We are a big organization. We have a lot of things to do. The president has a particular role to play in the organization. And I said, besides just working here, I've got to be moving off and going that side and then this side. It was very clear to me that without having a committee that can do things whilst I'm doing other things and be able to reach places that I cannot reach if, for an example, I'm busy with the leadership. They must be there. They must also see is everything going well? Are things happening very well? For an example, people who come to me in Nkandla in big numbers. They come to me to talk to me, to ask what is this, what is that. Alone, I can't handle that. I need a committee that must be able to deal with that. If there was an issue in any place, whatever, they are there. Leli thimba linamalungu ayi-11 kanti liholwa uSiyabonga Maphumulo oyikhansela oGwini. NguTebogo Sibisi wezindaba ze-1 KZN TV ku-Channel 261 ngiseThekwini. Kubonakale uqhekeko kumakhansela e-ANC ngesikhathi kukhethwa ubuholi obusha bomasipala Impendle namuhla. Imbiko etholwe ithimba lezindaba ze-1KZN TV iveze ukuthi lamakhansela aphule umyalelo wobuholi baleli qembu, anquma ukuvota ngendlela yawo. Esikhundleni-ke sikaSomlomo kuqokelwe uWanda Dlamini ngaphandle kokubanga nomunye umuntu. Kwathi-ke kwesobumeya kwaqokwa-ke uMelko Dlamini. Speaker, sasivele sishilo ukuthi uWanda uyena kufanele ukuthi abe yi-speaker, kodwa iyasishaqisa lento ukuthi kube uyena osijikela ngaphakathi njengotshwala. Kwenzakalani eMpendle? Umbuzo lona abaningi abazibuza wona njengoba namuhla umhlangano womkhandlu womasipala Impendle uphele sebuqokiwe ubuholi obusha, kepha kubonakale uqhekeko emakhanseleni e-ANC nokuyiyona eningi futhi ephethe kulomkhandlu. Lo mhlangano uza ngemuva kokuthi kwasuswa esikhundleni loyo owabe eyimeya kulomasipala ngoNtulikazi ngonyaka owedlule. Kwaze kwaba imanje bengakaqokwa umeya omusha. Ukuqokwa kwemeya entsha uMelko Dlamini kuvezwe njengokushaya indiva yomyalelo wobuholi be-ANC, njengoba bekulindeleke ukuba kuqokwe ukhansela Nonjabulo Ndlovu ofungiswe namuhla. Thina umeya wethu befanele kube lentokazi yakwaNdlovu. Uyibonile nawo namhlanje, ibukhali kakhulu futhi yaqokwa ngoDisemba ukuthi ibe sesigungwini esiphezulu se-Youth League kwizwe lonke. Kanti kuthe ngemumva kokuqokwa kwasomlomo kwase kuqokwa ikhansela elizoba ingxenye yesigungu esiphezulu kulomkhandlu. Usotswebhu womkhandlu uyena ophakamise igama likaMelko Dlamini waphinda wamqoka ekubeni yimeya. Nokuyilapho-ke ikhansela le-ANC elinye licele ukuba nengunyazana yeqembu eceleni kepha-ke yanqatshwa nguSomlomo. Kwathi iqembu le-EFF nalo lacela eyalo ingunyazana yabe-ke isinikezwa ithutshana lokubamba eyabo ingunyazana. Nokuyilapho amakhansela e-ANC elandele khona nayo ayobamba eyawo ingunyazana. Kepha ngemumva kwemizuzu nje embalwa ephumile abuya amane ayo i-ANC okubalwa-ke nguSomlomo. USomlomo-ke ube esememezela ukuthi isibalo samakhansela akhona ngaphakathi siyahlangana ukuba awuqhube umhlangano. I swear that I will be faithful to the Republic of South Africa. UJeff Radebe uthi bayakweshwama lokho okwenzekile. Well, kunamakhansela amane adifaye eh umbono kaKhongolose lana eMpendle ngaphandle kukakhansela uMlaba noMandlovu ibona bahambe ngomgomo kaKhongolose. So sesithatha isinqumo-ke manje ukuthi namhlanje kuzoba khona i-special meeting ye-provincial task team ukuthi sibheke ukuthi sisenza kanjani sisibuka kanjani lesimo esesenzekile la impendle ngoba ayikaze yenzeke lento ngisho nasemadala eJudeni ukuthi abantu abajoyina ukhongolose voluntarily badefye umbutho ngendlela abayenzile namhlanje. URadebe uthi ihlaliwe imihlangano kwavunyelwana ngozoqokwa njengemeya. Besikhulumisana nabo sicabanga ukuthi hhayi abantu amalunga ahloniphekile azokwazi ukuthi alalele ukuthi ukhongolose uthini kodwa namhlanje akhombisile ukuthi awobani. Abaqokiwe uSomlomo nemeya baphumele ngaphandle ukuyokwethula amalungu eqembu. Sicela ukuthi sicela ukuthi sinazise ukuthi sihlalile lapha kwi-council kungelula simele nina umphakathi njengoba nanishilo nathi nifisa kukhethwe kanje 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 eh senze kanjani. Okokuqala nje ngifuna ukubonga kakhulu ngingakabongi umphakathi wonke. Ukubonga kakhulu wonke amavolontiya ANC nomphakathi wonke owasivotela ngoba umkhandlu akusiwona wa-ANC kuphela kodwa kwabo bonke abantu. So siyazi ukuthi singena kulesi sikhathi esingena kuney'nkinga ezikhona. Kuwumsebenzi wethu-ke ukuthi nani nisilekelele ekutheni sizixazulule zonke ley'nkinga esibhekene nazo. Oyilunga le-ANC uRussell Ngubo uphawulile ngaphandle. Uyathanda awuthandi asinandaba nawe. Vele besila ngaphakathi. Besila ngaphakathi siphume singasaphelele. Asinandaba ke nawe thina. Thina sisebenzela ukhongolose siyaphambili. Siyaphambili. Ngeke yonke into eyenziwa u-ANC uyithande. Okunye ngeke ukuthande. Ezindabeni ze-1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisempendle. Thathe lethuba lokubonga inhlangano yami yangithuma ekubeni ngizoyimela kulomkhandlu. Ngibonge kakhulu nekhansela yala yaseMpendle ngokuthi ngithembe ekutheni ngilide abantu baseMpendle. Ake sihlabe nanali ikhefu siyabuya nezinye. Ake sibingelele siphinde sikwamukele mekuwukuthi usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Indlunkulu yeseka isilo ngokushintshwa kwegama lesifundazwe i-MK Party imemezele izinguquko kanti usunemeya entsha umasipala waseMpendle. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi babhunga ngokuthi lesifundazwe sihlonzwe njengesihlaselwe inhlekelele yesifo samatele phecelezi i-food and mouth disease. Kubikwa ukuthi-ke cishe zonke izinkomo kulesifundazwe zithelelekile noma-ke ezinye zisengozini. Lokhu-ke kuvele esithangameni nabezindaba eThekwini. Selusesigabeni lwenhlekelele udaba lwesifo samatele esibheduke kulo lonke elakuleli. Ekhuluma esithangamini nabezindaba uNdunankulu waKwaZulu-Natali uveze-ke ukuthi yize izifundazwe eziningi zihlaselwe yilesifo kepha-ke esaKwaZulu-Natali isimo sibi kakhulu. Kunemiqathango-ke elandelwayo uma ngabe eh, usu unalezo nhloso lozo. Sensikwenzile ke lokho njengohulumeni wesifundazwe. Kodwa sathola ukuthi noma isifundazwe KwaZulu-Natal kuyisona esikhahlamezeke kakhulu ngoba sinenkomo eyilinganisela ku-2.4 million isifunda saKwaZulu-Natal esisengozini. yokuba nazo zibe izisulu noma ezinye phakathi kwase zizisulu ngoba seku eh nemibiko ekhombisayo ukuthi eh okungenani eh amakhulu 27 eyindawo seyithintekile ilesi sifo lesi okuneyindawo eziyikhulu namashumi ayisishagalombili nesikhombisa lapha khona okungakabikho khona isombululo. Kubikwa ukuthi ngenxa yalokhu umnotho ushayekile. Kuvele ukuthi-ke njengamanje isifundazwe kasinawo umjovo walesi sifo njengoba uyoze utholakale maphakathi nenyanga noma ke ngezayo. Yize kunjalo, abomnyango wezolimo bathi-ke ikhona imishanguzo abayisabalalisayo esizayo-ke imfuyo. Imithi le etholakala nje ibhedlela yemigomo eminingi ngingabala o-Hi-Tet, o-Maxitet, abo yonke nje leyo enjalo o-Terramycin. Uma uyijova kahle inkomo uma isigula iyakwazi ukuthi ibe ngcono ufake no-Dorojex le mithi yoku yokuqinisa amandla. I-department ke ibe isithenga leyo mithi enjalo yabuye yathenga imithi yokuspreya iyenzela ukuthi asiyikhiphe-ke manje siya sibhizi nje la esifika khona abantu ethi umuntu nginale nkinga i-department ikuma-dipping um association esibanikezile njengamanje ukuthi mangabe kukhona obikayo ukuthi unenkinga asambe siyokwazi ukumsiza while silindile. Zibalelwa ku-2.5 million izinkomo KwaZulu-Natal kanti-ke uMnyango wezoLimo uthi ngokwazi kwawo cishe zonke zithelelekile kanti-ke mithathu imijovo esahlonziwe ovela ezweni laseBotswana, iseTurkey kanye-ke ne-Argentina. I-foot and mouth isifo esithelelana esisheshayo ukuthelelana emhlabeni. So uma esibayeni sendoda kutheleleke yodwa siyaye sithi isibaya sonke sesithelelekile. So uma ngabe endaweni nje kukhona inkomo eyodwa ethelelekile sikhulisa zonke lezo nkomo njengey'thelelekile. Into enkulu into enkulu ebalulekile engingayicela abantu bakithi ile yokuthi mhla kwathiwa umuthi wokugoma ufikile size emadephini sizogoma baphakame abantu bakithi bazogoma because into embi nge-foot and mouth njengoba isifikile yabashaya manje mhla futhi inkomo zaba ne-stress uphinde ibuye bashaye futhi so isifo esilokhu siphinda buye siphinda siphindaphinde nomphela so ibale into yokuthi sigome ukuze sihambe nomphela lesifo. Kuzobanjiswana namaphoyisa ukunqanda ukususwa kwezinkomo kwezinye izindawo ziyiseke kwezinye. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uNtomkhona Mvubu ngiseThekwini. Ikhansela leqembu i-EFF eMtubatuba uMandla Shangase uthi indawo yasezweni elisha eDukuduku ngaphansi kaMasipala iNkosi uMtubatuba inezinga eliphezulu labantu abasha abahlele emakhaya abangasebenzi ngakho-ke baqale umkhankaso wokusiza-ke intsha iqeqeshelwe imisebenzi eyahlukahlukene. UShangase usho lokhu ngesikhathi-ke ehlanganise intsha yakule ndawo ukuze ayilekelele ngezincwadi zokushayela. Ibicwele phama ihholo lasezweni elisha intsha yakule ndawo nalapho-ke bekulindele ukuthi-ke abantu abasha balikhulu bahlomile-ke ohlelweni lokuthi bakwazi ukuthola izincwadi zokushayela lwekhansela leqembu le-EFF eMtubatuba. Lokhu-ke kuhlanganisa nokuqeqeshelwa kuba ngonogada, okheshiya, ubafundele nekhompyutha nokunye kokuningi. Lokhu kungenye-ke yezindlela yokulwa nokungaqasheki kwabantu abasha. Ama-stats aseMtubatuba iDukuduku iwu-number one ngobugebengu ngendlela eyisimanga la khona okunama-cases amakhulu uma uthi uyalandela enziwe izingane no-17 years o-25 years uyabona ukuthi i-frustration ikhona. So i-focus yethu njengabaholi ukuthi sibuye sizo-investa kulolo hlobo lolo lwabantu. That's why namhlanje i-target yethu senze uhlelo lama learners drivers license azokwenziwa mahhala from our own pockets. Sizama ukustarta impilo for abantu abasha, sishintshe nendlela abantu abasha abacabanga ngayo, ngoba siyaqonda ukuthi i-frustration inkulu ngoba amathuba omsebenzi awekho eMtubatuba. I-unemployment rate iphezulu ngendlela eyisimanga. We are going to bring i-security, i-training izobe yenziwa khona la ehholo emphakathini, okesha i-training yakhona izobe yenziwa la ehholo. Kulolu hlelo bathi-ke bazosebenzisana nabanikazi bezikole ezifundisa ukushayela ukuze-ke kusizakale intsha engasebenzi ekwazi ukuqasheka kalula. Kanti-ke leli qembu liveze ukuthi lafaka isiphakamiso kumasipala iNkosi uMtubatuba ukuba-ke baziqashele bona abantu abazokwenza imisebenzi eyahlukene kulo masipala, beyeke indaba yosonkontileka bamathenda. So ke sizocela ukuthi nabo o service provider noma abanikazi bama drivers bama driving schools bekwazi ukuthi besilekelele ngokuthi besimithe halfway. Let's say i license u 5000 rand, uma sikhala phela siza kuwe nenamba yabantu isambe esingaka, kusho ukuthi nawe uzokwazi ukuthi ushawe utouch usimithe halfway, abantu abasha bekwazi ukubenefit. As EFF safaka imotion inkosi Mtubatuba municipality of insourcing imisebenzi le, ngoba sithina we do away of tenders. Ama tender kufanele senze sure ukuthi siyawaqeda ngoba agwilikisa abantu ababodwa kuphela. Intsha ivele ke ibhekene nengwadle ukuthi kihleli emakhaya ayisebenzi, kanti abanye babo bafundile baneziqe ezahlukene, kodwa kamathuba omsebenzi ayimvela kancane. Lentsha ithi ke lolu hlelo luzobalekelela kakhulu bakwazi ukuthola amakhono amasha azobalekelela ukuba ke bayisebenze beziqhelanise nezinto ezimbi. Iprogram enjengale siyayijabulela kakhulu singabantu abasha abasezweni elisha. Amathuba omsebenzi amaningi asedinga wona amalayisensi, ikakhulukazi imisebenzi ayikho. Siyawadinga nje amaprogram anjengalawa. Sinenkinga-ke kule ndawo, sifundile siqedile ey'koleni namathuba asiwatholi. Manje into eyinkinga kakhulu-ke ngabantu abasha, umuntu uma esehlala ekhaya isikhathi eside ugcine esecabanga nokwenza izinto ezimbi njengobugebengu, ngoba manje siyabona nezinga lobugebengu linyuke kakhulu lapha emphathini wasezweni elisha. Lolu hlelo kulindele ukuthi ke liqale emasontweni ambalwa ezayo. Ezindabeni ze-1 KZN TV, nginguSamkeliswe Ngqulunga, ngisezweni elisha eMtubatuba. Umasipala wasoLundi uhambele isikole samabanga aphezulu Umvalo ngenhloso-ke yokubungaza imiphumela emihle kamatokeletsheni ekhiqiziwe kulesikole ngonyaka u-2025. Umeya walo masipala uWilson Ntshangase unxusa abafundi ukuba-ke bengazenyezi ngenxa yokuqhamuka ezikoleni ezisemakhaya. Sihlomule ngezinkulungwane ezilishumi zamarandi isikole samabanga aphezulu Umvalo esihlonzwe njengesikole esithuthuke kakhulu ngokwemiphumela kamatikuletsheni ngaphansi kamasipala wasoNdini. Umeya kamasipala wasoNdini uWilson Ntshangase uthi abafundi abayeke ukuzenyeza ngezikole zasemakhaya ngoba nazo zikhiqiza imiphumela kamatikuletsheni egculisayo. Engifisa ukuba ngimtshele khona ukuthi isikole senu sisemakhaya akusho lokho ukuthi angeke baphume eh o distinction lapha kuleso sikole. Yabona nje ingane ehlonzwe umnyango wezemfundo ukuthi ingu number 1 la oLundi, iqhamuka esikoleni esisemakhaya kwaCeza okuthiwa iMaqezulana High School, ithole o-A abawu-8 ey'fundweni zayo. Iqhamuka esikoleni esisemakhaya kwaCeza. Angithi thina sasazi ukuthi iy'kole izona zona ey'phambili yilezi ey'ney'tezi lokunye, akusekho lokho la emvalo. La emvalo uma ingane ingayimisela kahle ilalela othisha, lokho engikhuluma ngakho zingakuthola nazo, ngoba ingane kufanele yazi ukuthi uthisha uma ephambi kwayo, uthisha wazi kangcono kunayo, uthisha uselihambile ibanga leli wena okulona. Umeya uncome ukuphakama kwezinga lokuphasa kumatikuletsheni walesikole ebeliphansi kakhulu eminyakeni edlule. Sizeke lapha-ke ngoba sizonikhuthaza ukuthi ngoba nikwazile-ke njengesikole ukusuka laphayana ku-37,5% naze nafika ku-69,6%, siyanikhuthaza ukuthi sekulula-ke manje ukuba nisuke laphana nifike ku-100%. Ake nishayeleni ihlombe. Umeya uNtshangase ugqugquzele abafundi ukuba bazikhandle ezifundweni zabo ngoba lokho kuzothuthukisa nomphakathi abahlala kuwo imbala. Uma sikhuluma ngentuthuko, i-development, asikhulumi nje kuphela ngokuthi kufanele kwakhiwe amahholo, kulungiswe imigwaqo, abantu bafakelwe amanzi, kwenziwe lokhuyana nalokhuya. Kufanele uma sikhuluma ngentuthuko siqale ekufundeni. Awukwazi ukuthuthukisa umphakathi kodwa ungaqalanga ngokuthi udevelope ngokomqondo umfundisi, ngoba imfundo iyisikhiye esikuvulela kuyona yonke iminyango yempilo. Le ndawo lena ngoba injena nje ukuthuthuka kwayo kulele ekutheni abantu abazelwe khona kuyinina nikulungele yini ukuba niyithuthukise lo ndawo leyo. Angeke le ndawo lena ithuthukiswe umuntu oqhamuka ngaphandle. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngise-Richards Bay. Ake siphinde futhi siphuze amanzi siyabuya nezinye. Siyakubingelela siyakwamukela mekuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolo sangazo namhlanje. Indlunkulu yeseka isilo ngokushintshwa kwegama lesifundazwe iMK Party imemezele izinguquko kanti usunemeya entsha umasipala waseMpendle. Kuleli qophelo singena sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-16 rand 21 cent uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u-22 rand uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde-ke libe u-19 rand 12 cents uma liqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide-ke lona lingu-4,852 dollars 26 cents i-ounce kuthi welo ongahluziwe ube u-67 dollars 55 cents umphongolo. Ake siphinde singene sijule ngosini yezemidlalo. Omunye wabadlali be-Orlando Pirates osenokhakhayi oluqinile uMakhehleni Makhawula oneminyaka ewu-36 ubudala unesifiso sokudla isicoco seBetway Premiership naleli qembu laseSoweto ekupheleni kwesizini ka-2025-2026 ngaphambi kokucabanga nokwagaxa emgibeni amakhokho. UMakhawula uzohlanganisa iminyaka engu-37 ngoNovemba nonyaka. Usanda ke kutshela bezindaba ngesifiso sakhe sokuwina-ke isicoco seligi ngaphambi kokuthatha umhlalaphansi. Leli qembu laseSoweto elithweswe ukuba liqede indlala yeminyaka lagcina ukuwina iligi ngesizini ka-2011-2012. Kule sizini-ke kunomuzwa wokuthi iPirates ingase-ke igudluze iMamelodi Sundowns esikhonye amasizini-ke ayishakalombili kulandelana ebholeni laseMzansi. Ngokusho kukaMakhawula ongakaze-ke nokho asiphakamise isicoco seligi kuwona wonke amaqembu asedlale kuwona, Ukuhlabana-ke no-Orlando Pirates kungase kumbeke-ke noma ethubeni lokuthi-ke ake acabange ngokushenxa kulo mdlalo asolokhe-ke awuqala ngonyaka u-2014 kwiFree State Stars. Ake sikubhekele nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama undlela zimhlophe ngeziguqise besiphathele zona namhlanje hlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivela.